Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule asindise kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube ngunaphakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa na njengoba sishunyayezwa. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi isambulo uJesu Kristu esekunikezile ufakazi, ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ungakhohlwa futhi nokusharisha izintshumayelo nabo bonke abantu obaziyo nobathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Ungakhohlwa futhi nokuthi uthumele ilink, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo, nihlolisisa, nisonta nabo, nikhonza nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela, kuze nabo bahlolisise ukube ngabe le mfundiso abayishunyayezwayo njalo manihlangene iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Kwi-email ungakwazi ukuxhumana nathi khona uthi izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ake sivala amehlo, sigobise amakhanda, sibonge Baba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo. Shishisani nithatha amaBhayibheli bazalwane, sihambisane kule ndlela yeqiniso nokuphila enguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siphethe amaBhayibheli sihlolisise umbhalo. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Leli yizwi lenkosi uJesu Kristu, njengokusho kwamfowethu sihlola imibhalo, sishumayela, sambula, sifakaza ngamandla kaNkulunkulu. Akukho nokukodwa ukukhomba mina, kepha mina ngikhomba konke kuye ngami, ukuze yena akhazimuliswe, ngoba kukho ongakhazimuliswa ngami. Noma mina ngeke ngize ngimkhazimulise ngaphandle ukuthi yena akhazimule kumina mase ngimkhazimulise ezweni. Silokhu simbonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele, abakhetha wabanika izwi ukuba baliphathe, balibhale phansi, baliloba, bashiya nobufakazi, ethumela kubantu bakhe abakhethile. Njengoba namhlanje futhi esaphinde-ke sethumele futhi izwi lakhe kulabo abakhethiweyo
Uma ukhethiwe izwi lifike lafumana indawo kuwena walamukela. Hayi ukuthi ngoba naku wena uNkulunkulu ufuna wena abanye abafuni. Ufuna yonke into ekuthiwa umuntu, kepha izwi lakhe aliphoqi umuntu ukuba eze kuye. Lo lamukelayo ungokhethiweyo, uyabona ukuthi uyazikhetha enkosini ukuthi uyilandele bese kuthiwa ungokhethiweyo. Igugu lokho kuyinto ongeke uzuyithole noma ikanjani. Amen. Amen. Uyahamba uyofuna umsebenzi ulindele ukuthi bakubize bakufonele baqashe bakukhethe phakathi kwabantu abaningi. Kepha kuJesu uvuma yena ukuthi asebenze kuwena ukuze wena ube igugu kuye. Yes, Lord. Ukuze ube ngokhethiweyo. Manje siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ethumele emhlabeni ukuba izofela abantu abaningi ukuze bavuswe kufeni bathethelelwe izono zabo, bavume izono zabo bese baba ngabakhethiweyo ngokusemthethweni. Siyambonga uNkulunkulu kuye uJesu Kristu. Sibonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abakhethayo ukuba baphathe ivangeli ngobufakazi ababutholayo kuye, bathembeka bakwenza konke ayekuthumile emva kokuba banike umoya ingcwele, umoya weqiniso, umoya ingcwele, umoya weqiniso, umoya oyingcwele, umoya weqiniso, umoya. Glory to Jesus Christ, umoya ingcwele, umoya weqiniso. Mase wamukela iqiniso, sowamukela ubungcwele. Singaya lesi zama ukuchaza ukuthi wehla kanjani. Wehla ngokuthi wamukele uJesu. Hallelujah. Yes, Lord. Amukela kwangu uJesu akushoyo uthola umoya ingcwele. Yes, Lord. Uyake angeke uthole wonke kanye kanye umoya ingcwele. Kancane kancane uloke ephendla indawo kuwena. Isikhathi nesikhathi uyayiphendla indawo kuwena. Azaphelele kuwe. Ngakho ethi umoya ingcwele uyakuholela kulo lonke iqiniso. Hallelujah. Bekuholela kulona lonke iqiniso kusho ukuthi khona lithatha khona. Amen. Amen. Bese yakuhola. Yes, Lord. Glory to God. Jesus. Hallelujah. Ukhipha abantu eGibhithe kade bahlase khona iminyaka ewu400 wenza isethembiso ukuthi uzobakhipha. Abahambise ezweni lapho khona yobahola khona abaholele khona bafike balidle lolozo lelo. Lolozo lelo kuthiwa izwe lesethembiso. Kepha manje akasasiholeli ke kulezwe lelo lesethembiso lasemhlabeni. Sesine Jerusalem elisha. IJerusalem elisha, glory to God, lakamoya liveziwe kwincwadi yesambulo sahluko 21 verse 1 and 2. Aphinde futhi ayiveze le ndaba yeJerusalem kwincwadi yesithathu kaPetru sahluko 12 and 13. Lapho khona ke lapho siya khona manje sibheke izulu elisha. Ngokuba lele sikulona manje nalomhlaba esikuwona kuzadlula. Konke okudala kuzadlula, uvele okusha. So njengoba manje kusavezwa umuntu omusha kamoya lo muntu okumele aphilele uNkulunkulu. Njengoba siphilele uNkulunkulu sifanele ukuhlanjululwa, sihlambuluke, sigezwe izono zethu, nenhliziyo zethu zilungise, zihlambuluke inhliziyo zethu. Ayikho into ebuhlungu ukuthi uyamazi uNkulunkulu. Kepha inhliziyo yakhe ingafuni ukuhlambuluka. Kuba kakwazi ngokwinhliziyo yakhe. Ngisho ungahlanganyela nathi ngisho ngaya enkonzweni ngesonto ngisho ngaphathi iBhayibheli. Inhliziyo yakho uma ingahlambulukile, uNkulunkulu uyakwazi lokho. Akudingi mina. Kudinga yena okwazi ukubona yonke into ebumnyameni efihlakaleyo ukuze yena ke yakwazi ukuthi akuqomelise ngokwenhliziyo yakho le gcwele yonke ungalungi. Onginike lencwadi yesambulo sibheke izulu eqala lapha kwincwadi yesithathu kaPetru sahluko 12 sahluko 3 verse 12 uthini? Incwadi yesibili kaPetru sahluko sesithathu verse 12. Yes. Sibheka silangazelela ukufika kosuku likaNkulunkulu. Ayakubhidlika ngalo amazulu lapho khona kuyobhidlika amazulu, kusho ukuthi amazulu alilodwa izulu, amazulu ngoba khona izulu ngaphezulu kwakho, khona izulu esingaliboni, khona izulu leli ekuthiwa ke lisesibhakabhakeni. Akuma kuthiwa umuntu izulu khona akuma kuthiwa wabhajwa kokuthathu kwezulu. Ukuthi izulu akuyona into ongathi yodwa, lihlukene kaningi ngokweBhayibheli. Wahe. Nibheka nilangazelela ukufika kosuku lukaNkulunkulu. Yes.
ayakubhidlika ngalo amazulu ashe ayakubhidlika ngalo amazulu ashe konke kushe konke kushe kuncibilike yes konke kushe kuncibilike na so manje leli amazulu esobonayo njengoba kukhuluma ngamazulu angaphezulu azoncibilika lomhlaba lo mhlaba esiyabona uzobe usakhona kulomhlaba kepha kuzobe kumhlaba kamoya ngiyakutshela mina ngifuna understand ukuthi mhlambe ayikho enye indawo enhle ethiwa siyona ilamazulu ukuthi azoncibilika bese kwehla elinye izulu livela ezulwini lezulu elivela ezulwini njengoba kuthiwa abantu abangcwele bayokudla ifa lomhlaba glory to God aba understand haleluya lokhu kuzodlula lokho sikubonayo kepha kukhona umhlaba ongeke uzodlule ubanike kepha siyalindela ngesithembiso manje ke silindele ngani ngesithembiso indaba ilesethembiso uma ungakholelwa kwisethembiso uzokwenza noma yini uzokwenza noma kanjani haleluya kepha uma ukholelwa kwisethembiso wena uzokwenza konke okubhalwe phansi nohola ngako uJesu Kristu kamoya kepha siyalindela ngesithembiso sakhe yes amazulu amasha nomhlaba omusha ini amazulu amasha nomhlaba omusha ini amazulu amasha nomhlaba omusha silindele amazulu amasha angithi ukhuluma ngamazulu azodlula emhlabeni namazulu amasha azokuvela emhlabeni evele ezulwini lo mhlaba onjani omusha exactly okukhona kuwo lapho ukulunga khona kulowo mhlaba omusha namazulu amasha kukhona ukulunga kuphela you understand ngoba yini ngakho ke bathandekayo bambe lapho manje ngifuna ukuthi before uqhubeka mase emva kwalokho siyaqhubeka uhambe kwincwadi yesambulo mhla ku-21 ngakho ke bathandekayo lokhu nibheke lezi zinto ngoba manje ke bazalwane benkosi nibhekile manje senesazi sethembiso ngithi so ekwazini kwakho isethembiso unokukholwa unethemba fanele ubekezele fanele ulinde ulangazelele amazulu amasha njengoba ulangazelela amazulu amasha ithi ke ngakho ke mzalwane njengoba lokhu nibheke lezi zinto sibheke lezi zinto lezi khuthalelani kuba nifunyanwe khuthale mzalwane abazalwane bayashesha ukuphola mesanda kuzwa izwi ezumuntu okhuluma iqiniso ujabula afe bese bengasaba ababe besakhulekela ukuthi uNkulunkulu sicela usigcine emseni wakho haleluya sicela uNkulunkulu usinike amandla amasha siyashesha lendi ngiphatha kabi siyashesha ukumkhohlwa uNkulunkulu senze izinto eziphambi kwethu esizibonayo nezinhlelo esinazo kwezimpilo zethu sizibone zibalekile lokho kwenza ukuthi thina usikhalelaniswe noNkulunkulu singanakile uthola ukuthi usahlanganyela nabazalwane kepha awusekho kumoya so ukhona ngomzimba kepha kumoya usekho ngoba umoya wakho usezintweni zakho konke uNkulunkulu akufunayo kuwena akusekho sekuyigama ukuthi wena ungcwele inhliziyo yakho ayisamfakazeli uNkulunkulu awusakhuleka awusakuzila ukudla awusahlanganyeli awusakuthandazi lezi zinto lezi zenza abantu ukuthi bathi ngoba naku ngithandazile izolo noma ngithandazile ekseni abona ukuthi ukwenza kahle kepha ekhambeni kwakhe uyashoda thina sifanele ukuthi uma sihamba noNkulunkulu hlezi sincikile kuye ekhambeni kwethu njengoba sincike kuye uyena okufanele asihole ngaso sonke isikhathi uyena okufanele abe isibani kithi manje uma sihamba kuyena thina singaphelele noma sisihamba naye kepha singasahambi naye ngokomoya sesihamba ngokwenyama thina sahambi naye sesihamba ngegama kepha ngokomoya asisekho kuye uma umoya ingcwele ungasekho kuwena ingokuba awusahleli eqinisweni yebo noma ungalifundi iBhayibheli but izinto ezingaphakathi uma ungazenzi akusho ukuthi ungumoya noma unomoya ingcwele ukuba nomoya ingcwele nokwamukela nokwehlela umoya ingcwele kwamukela imfundiso yeqiniso mase ithi incwadi baqhubeka bahlala njalo emfundisweni ephilileyo yabapostoli behlephula isinkwa behlanganyela emkhulekweni so we understand ukuthi into ecizezelayo noma yini iyafakazelwa
ukuthi sebephendukile bese bamunye umoya benze lokho okushiwo uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuba bahlanganyele ndawonye bathandane bakhuleke bazile ukudla bafunde benze konke ukuze abantu babone ukuthi labantu banoNkulunkulu ngoba benza into ngazwelinye. So abantu bafuna ukusukelwa ngobungcwele babo bafuna ukuncengwa ngobungcwele babo. Thina sikunika izwi intshisekelo ngikwazi ukukufaka ngaphakathi. Intshisekelo uyayicela wena, mina intshisekelo ngiyayicela njalo. Ukumlambela ngiyacela njalo. Ukulungisa ngiyacela njalo. Ukuthobeka ngiyacela njalo. Ukubekezela ngiyacela njalo. Amandla amasha ngiyawacela njalo. Zonke izinto engizidingayo njengomuntu ofuna upheleliso phambi kwakhe ngiyazicela njalo. Uthando, ukuhlakanipha, uqonda, ulwazi ngiyacela njalo. Akuyona into engizoyicela bengithanda. Ngicela njalo nokuvuma izono zami ngikuvuma njalo. Angivumi izono zami ngoba ngithanda ukuhlala kuzona emhlabeni kimi ngihleli kuzona uzongixolela. Kufanele ngivuma izono zami ngimcela ngilungise ukuthi ngihlukane ngisinyanye isono. Ngisinyanye isono. Kufanele usinyanye ungasesabi usinyanye isono. Khona uye usibona ubaleke ngoba yini usaba nokusingcolise ngendlela osinyanya ngayo. Jesus, hallelujah. Awufuna ukusithinta isono ngendlela osinyanya ngayo. So uma sithi siyalungiswa zinsuku zonke njengezipho ezakuhlatshwa ukuthi zonke izinsuku sifanele ukucangathwa, ukuqonqothelwa, ukushayelelwa, ukuhlutshwa, ukugawulwa, ukucwecwa, ukupholishwa, ukugezwa, ukuhlanjululwa ngezwi ukuze sipheleliswe kuye, ukuze siphelele ekhambeni kwethu phambi kwakhe, ukuze siphelele kuye uma simlandela. Lento yokungcwele akuyona into ongayikweletha, yinto le efanele lithi iBhayibheli zinikele ngomzimba wakho ube umhlatshelo opheleleyo ongcwele ongasoleki. So ungasoleki kwakho kwenza ukuthi wena njalo uzinuke ekhambeni kwakho, uzihlole ekhambeni kwakho, uzibheke ekhambeni kwakho ukuba ngabe uNkulunkulu usaphelele kuyena noma izinto zomhlaba sezibaleke ngaphezulu kwezwi lakhe. Abantu bacabanga ukuthi uma belandula kumina noma komakhelwane wabo ngokungakhonzi kwabo bechaza izathu zabo, bacabanga ukuthi uNkulunkulu uzobadabukela. uNkulunkulu uyazi konke, ingakho athi funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Bese kuthi zonke lezi zinto ziyakunezezelwa. Ngoba manje nina abantu elithi ngcwele senifana nabantu bezizwe. Lezi zinto abazifunayo kakhulu nani senizifuna kakhulu, uNkulunkulu senimfuna ngemumva. Ukulunga kaNkulunkulu senifuna. Seniyenzela nje ukuciciyela ukuya esontweni. Seniyaciciyela ukulizwa izwi. Ninezinto eziningi enizilandulana ngazo nibona ukuthi kufanele nikusho lokho phambi kwaNkulunkulu. Kahle niyamedelela uNkulunkulu nina. Yeyisa nina abantu benkosi. Ya nathola mina. Ngithumele wena ukuba ngizoba umfundisi. Ngithumele wena ukuthi ngizoba abafundi abangizoba umtshelo wabantu abaqiniso. Niyadelela nina abantu, niyadelela. uNkulunkulu nimenza unumber 2. Idingo zenu zo number 1. uNkulunkulu nimenza unumber 2. Izidingo zenu nizenza number 1. Bese noma nithi ngomlomo niyamkhonza niyamthanda, kepha idingo zenu izona ezithanda kakhulu. Anifuna ukuhlanganyela emkhulekweni. Enkonzweni late. Emkhulekweni late. Kuzilo ukudla uyanqena. Ukufunda iBhayibheli lakho ukwenza late, fanele uqale ubuka izinto ozithandayo, ugcwalise yonke inkani yakho ngaphambi kokuthi ufunde izwi kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ningafuni izinto zomhlaba ngaphezulu kwakhe. Ingakho athi ke funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Bese zonke lezi zinto ziyakunezelela. Ngoba abezizwe bafuna lezi zinto lezi zasemhlabeni.
Khuthalelani ukuba nifunyane ninokuthula, ningenabala, ningenacala. ningenabala, ningenacala. Kuye, Kubani? kuye. Ayikho into oyenzela umhlengi neyodwa. Ayikho. Ongathi uyenzela mina nje ngumgqugquzeli nomfudumezi wabantu ngezwi ukuba ngibagcine beshisa ezweni. Ngilokhu ngifaka umlilo. Umsebenzi wami lowo. Lo mlilo lo ngifana umuntu owehlane ngesikhathi sasebusika utshani nalesikhathi sesefshisa sesengasanesha sebubrown noma kugold. Mawufaka umlilo la kusho kuze kuyophuma le kude. Ngenza lo msebenzi. Kepha ke manje ngihambe ngayojaza izinkuni ezomile. Lokho ngifaka izinkuni emlilweni. Umlilo ngifuna lokuvutha. Nobani obonayo ukuthi siyagodola ufuna kabe uyazozotha emlilweni umshise konke amakhaza khona ezohlala eshisa. Kepha labo abafuna ukuhlala emakhazeni bazohlala bebande sonweni. Abafuna ukuthi ke babe ntukuntuku bazoma lapha phakathi ke namakhaza naphakathi nomlilo bapha nendawo. Bathi ngapha kuyashisa kancane ngapha kuyabanda kancane ngibalansile. Ayikho into ozoyibalansa. Cacisa ufuna ukuya emakhazeni noma ufuna ukuya emlilweni. Ukuze ke uvele ucace ukuthi ufuna ukushisa noma ufuna ukubanda. Ngoba upha nendawo uthi akuphimisela. Futhi uyophetha le khona ufuna ukuya khona. Inhliziyo yakhe khona. Le ndaba yokwenza uNkulunkulu number 2 ngeke ikusebenzele. Soze yakulungela. Nithi ukubekezela kwenkosi yethu kungukusindiswa. Njengalokho nomzalwane wethu othandekayo uPaul wanilobela njengohlakanipha ayekuphiweyo bese uhambe ngale kwincwadi esambulo sibheke ukuthi lamazwi nomhlaba aqhamukaphi uyini angithi phela uNkulunkulu ngithe wakhipha abantu eGibhithe wabasehlane uthi uzobaholela ezweni lapho khona kugobhoza uju nobisi ulojo nobisi uyasho lo mhlaba wamakhanani umhlaba oseShekem kepha ngizowuphuca nina uba inzalo le kaNoah le kepha kukhethwe inzalo kaShem abaphuma lapha eGibhithe isizwe sikaHam noma uHam lo wathi uHam lo wazala ubani uKenan wahamba uyabona ukuthi ubabalansisi babe phansi kwaphakathi kwabo uShem ayizolonto le uHam waseGibhithe uyena ohamba wakhe eGibhithe ngaye indodana yakhe uKhanani yahamba ayothatha izwe laseKhanani izwe leKhanani kwangafanele vele kube lakhe uKhanani walidla ngenkani emva kwalokho uNkulunkulu wayesebeka isikhathi ukuthi ngoba la nengeza ngizobanika isikhathi basigcwalise sonke isono sabo ngizobeka abantu bami ngizobakhetha kuyibona abazodla umhlaba so abantu bakhe abakhethiweyo bakhethwe ngamandla akhe ibona abantu abenza intando yakhe ingakho lithi iBhayibheli ke lo mhlaba omusha uhlala ukulunga kuphela so lo mhlaba babeyobeka kwakumele bahlale ngokulunga nangomthetho kaNkulunkulu kepha bahluleka ingakho ke bese fika emhlabeni bezothatha konke ukubusa kwasemhlabeni eseyokwakha manje izulu elisha eyokwakha umhlaba omusha bese ivela incwadi la kwincwadi esambulo etheni base ngibona izulu elisha manje sekuyabonakala sekuvela izulu elisha nomhlaba omusha ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala udlulile so bonke abantu abakhala emhlabeni bebeka ingcebo bethemba la emhlabeni ubashiyela ingane zabo amafa nayo yonke lonto leyo bengasifundisi ngoJesu ngokuba ethi uJesu ke ungazibekeli ingcebo kuphi emhlabeni ngoba khona ke ukubola khona inundu khona ukugqwala khona amasela uthi kepha zibekeleni ingcebo yenu kuphi ezulwini lapho khona kungekho ukugqwala kungekho inundu kungekho ukubola kungekho amasela yes Lord Jesus so lokulunga lokuNkulunkulu afunayo ufuna sibe nomoya wakhe ukuze siphilele yena siphile kuye ukuze noma sifa sikwazi ukuthi sithole lengcebo le enganikwa nombani inikwa labo abakholwayo lengcebo le ayinikwa nombani so manje ke uma yena ethi ubone amazulu amasha nomhlaba omusha bese ithi incwadi yaMathewu sahluko 5 babusisiwe usahluko 5 verse 7 8 and 9
verse sahluko 5, 7, 8 and 9. 10. Babusisiwe abanesihawu Babusisiwe abanomusa ngokuba bayakuhawukelwa. kuba nabo bayakuthethelelwa. Babusisiwe Yalela uma ungathetheleli uyayizwa lonto leyo. Uma ungathetheleli ngeke uze uthethelelwe. Uma ungathetheleli ungafuni ukuthethelela nawe ngeke uze uthethelelwe. Angikhathali ungabe ubani ucabangani inkinga yakho ufuna ukuthethelela. Unecala. babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo Nalabo futhi abahlanza izinhliziyo zabo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. bayabona uNkulunkulu face to face, ubuso nobuso. Babusisiwe abalamulayo Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. besitheni futhi emva kwalokho. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokuthula. No. Awuqala pha ku verse 5 and 6. Babusisiwe Abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. nayo ke indaba lebengifuna. Abamnene. Umuntu onomuhawu nomuntu omnene. Umuntu omnene usho ukuthi umuntu othobekile. Inhliziyo yakhe ithobekile. So into uNkulunkulu alwa nayo inhliziyo yakho, inhliziyo yami. Inhliziyo engumkhohlisi ibolile ngemidlinzo emibi. Inhliziyo yenu uJesu uthi kuphuma ubufebe, ubusela, ukubulala, ukuphinga, ukuntshontsha nenzondo. Lezi zinto lezi esikutshela ngazo njalo mesishumayela ukuthi ziyeke. Amanga ayeke. Amanga ayeke. Ufuna ukuba umzalwane opheleleyo, amanga ungadlaleli kuona. Amanga ayeke. Ubufebe bushiye. Uma ningamiselwe ukushada nidlala nje nilalana ngaphandle komshado, uthi ufuna ukuhamba noJesu, umosha isikhathi sakho. Shiya ubufebe phansi. Shiya ke inzondo. Noma ngabe kuthiwa bakwenzeni, uma wena ufuna ukuhamba noJesu, uthi mthethelele ngokuba lo kwenile akakwazi akwenzayo. Kwenziwa yini uthi unohamba noJesu kepha wena uphindise lokubi ngokubi. Inhliziyo yakho ilikhulu, inhliziyo yakho ayixolile. Kepha uthi uyakholwa. Ufuna ukubhala amavesi kuma status. Uyapost engathi avukholwa. Le gama likaJesu abantu baqhoma ngalo. Kepha inhliziyo zelikhona. Inhliziyo azifuna ukuthethelela. Inhliziyo ziqinile zifana nokhonkolo. Inhliziyo ziqinile zifana namatshe. Awuntamo olukhulu. Abafuna ukuthethelela abantu leminyaka. Bakhala kuJesu bacela intethelelo, bafuna izono zabo zisule. Lesono somuntu okonile wena ongafuna umthethelele, ucathi wena uzothethelelwa kanjani ungazange uzomthethelele na? Nathi umbuzo lo. Mase uphendulile uzokwazi ukuqonda ukuthi usho uJesu uma uya ethempelini noma ke kukhona umuntu okonile. Mase emva kwalokho wena ungamthetheleli, wena uthi uyafuna ukuthethelela, uthi uhlala ngesikhathi sakho ukuba wena ngeke uzithethelela. Lento ongafuna ukubingelela, lento ongafuna ukukhulumisa abanye abantu, lento yenzondo, leyo nto leyo umoya omubi, umoya wenkohliso, umoya obufebe, umoya ophinga. Ushadile, hlala nonkosikazi wakho. Washiya unkosikazi wakho noma washiya umkhwenyana wakho, wahamba uhlala nendoda, indoda yakhe isakhona, uyaphinga uyisiphingikazi, uNkulunkulu uzokwahlulela uyesihogweni. Windoda ulahla umfazi wakho, uyothatha omunye umfazi wesihogweni. Wenza kanjani ufike uthathe umfazi? Thatha umfazi. Uyamshada, umshiyisa abantu bakubo, uzomzalisa, uqathi uzomshiya. Ayenze sense lento. Uthatha umuntu kubo. Ukuba uzomlahla nezingane, wathi wena ke useyithambo lamathambo akho. Wathi senimunye wavuma phambi kaNkulunkulu ashadiswa. Wamlobola emva kwalokho uyamlahla, unecala. uNkulunkulu wabuyisa uIsrael. Wathi ngiyasilahla isitifiketi somdivorce nesahlukaniswa. Mbuyani khona kunjalo ngiyanidinga manje. Asilungiseni indaba. Yini ufuna ukuqatha lo moya okwahlukana uNkulunkulu. Ufuna ukusiphelelisa again. Ngiyakutshela mina. Washiya umfazi wakho nezingane umlahlile unecala phambi kaNkulunkulu uzolithetha libomvu. Ngokuba manje ulahla umzimba wakho umzalisa ingane nengane ezokwenza ubani.
Ubani ozokhulisa lo muzi esengene nje obuhlukana nawo noma wazi uhambe yokwakho omunye umuzi nomunye umuntu manje abantu babula ukuphinga nenqondo ezinkanuko ezimbi. Ithi mina ke vumana amacala enu phambi kaNkulunkulu ngoba inhliziyo ikhohlakele. uNkulunkulu usidalile saqonda sakahle wasinika umthetho opheleleyo. Yapha abantu bazifunela amacebo abo. Sizifunela amacebo ethu angasiholeli ekuphileni. iBhayibheli sabenzi bokubi. Uthi kusukela ebusheni bakhe umuntu imidlinzo yakhe mina. You understand ukuthi mina ngiyakubona lokho angifuni uqamba amanga ngiyakwazi lokho ngiyakubona lokho. That's why ngikhetha uJesu. That's why ngifuna ukungcwele ngifuna ukupheleliswa kuyena ukuze kukho konke engiyikho engifuna ukupheleliswa ngakho ngilungiswe uyena lo phelele olungile. Yes Lord. Kulamazulu amasha mzalwane abangcwele yokuthi iBhayibheli ke babusisiwe ebanjani abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Ifa lomhlaba iyavezela incwadi ukuthi lo mhlaba omuphi lokhunywa ngawo. Lo mhlaba uzophela ngeke badle lo mhlaba ongunaphakade. Kepha khona umhlaba eyuveza incwadi esambulo. Ithele bright ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. So nonke linabantu enikhonza abantu abangasekho nithi niyohlangana nabo mase nifile niyophila nabo anganaphakade ninenifebayo nithi niyohlangana ezulwini niyohlangana kwelizayo nabangani nimele kade ntshontsha nabo niyemaginzi nabo nifeba nidaka utshwala nithakatha nizondana mase nithi uzophinde nihlangane nabo ngale nawo wathi umuntu uzofika umbulale ngala aphinde futhi mase senifile uphinde uyomzingela uphinde umbulale nonke nesihogweni. Ukuba inhliziyo zenu azikho mnene inhliziyo zenu azihlanzekile. Akhona yethu umuntu ohlangana nomuntu wakubo osefile athi ke uphinda umona yomuntu wakubo. Lalela. Akekho noyedwa ngifuna ungifunela lapha kwincwadi yaMathewu. Ngifuna ungifunela incwadi yaMathewu usahluko 22 muqala ngaseqaleni lapho khona beza kuJesu bethi ke bavuswa kanjani abangasekho bafika kuyena abaSadusi nabaFarisi bengaqondi ukuthi bavuswa kanjani abangasekho bebuza ukuthi ke babengakholwa abanye kwabangasekho ukuthi bayavuka abafileyo angazi noma uyithola lo ncwadi Sahluko 22 awuyitholi othi ngizibhekele manje bengosahluko 22 usahluko 19 ukhuluma ngomshado. Mathewu usahluko umshado wenkosi andodana. Sahluko 21 Okay, usahluko 22 Sahluko 22 from verse 23 bright. Ngabe lencwadi lezi uyakwazi ukuzithola ngokusheshsha ngibona uphethe iBhayibheli. Nginike lo ncwadi leyo ngifuna from verse 23. Sesibheka manje ukuvuswa kwabafileyo. Ngifuna ukukhuluma nabo bonke abantu abathi ke bayohamba bayobona. Ungifuna understand futhi. Bonke abantu abafike ngakholwa abakwazi ukuvuka bayohlala kwinkazimulo abakwazi ukubona ubuso kaNkulunkulu. Yabona iBhayibheli mele lithi babusise abahlanzekileyo izinhliziyo zabo nabahlambulukileyo ezinhliziyweni zabo bayakubona ubuso kaNkulunkulu. Futhi fanele kube ngcwele ukuze ume phambi kaNkulunkulu. So bonke abantu abakhonza amadlozi abafebayo abantshontshayo abaqamba amanga amasela ababulala abanenzondo izifebe iziphingi bese kubongqingili nezitabane nabakholwayo bengaphelele okholweni labo bazoya esihogweni.
ngeke bakwazi ukuthi bame phambi kaNkulunkulu babone ubuso bakhe ngokuba izono zabo zibenza babe abanukayo phambi kwakhe abakwazi kuma babone ubuso bakhe bayasoleka. So uma besoleka usho ukuthi ke uma ke ufa ungakholwa noma ufa ke esonweni awukwazi ukuma phambi kaNkulunkulu ubuka inkazimulo yakhe uyolahlwa awukwazi ukuphila naye. Ngalokho ngifuna ukukuvezela ngale ncwadi le manje itheni Ngalolo suku kwafika kuye abaSadusi abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. manje ke bonke abantu abathi ke akukho ukuvuka kwabafileyo nabo futhi bazoya esihogweni. Nabonke abantu abathi kubantu ke mewufa uya kubantu bakini abangasekho uyoba idlozi nabo. Ngingakho nihlabela ukuyakubona nigeza noma mhlambe kuthiwa ke ubulela umuntu kuthiwa ukhipha iqunga noma ugeza hambe enyangeni uyogeza. Lokugeza kwakhe akunamsebenzi ngokuba wena usanecala kuJesu kumdali wakho. Akunandaba nezidalwa zakini kumele zithathelele zikwamukele wena ungcolile abafuna ukufaka ngoba nabo uqanjwa amanga ngemoya amadimoni emoya abantu ababhulayo imoya kaSathane leyo. So bafuna ukukuchithisa igazi ukuze uhlabele amadimoni uSathane ukuze wena ke usoleke phambi kaNkulunkulu ngoba ukholelwa kuNkulunkulu. Yabona ngisho ngobulala abantu abayi1000 uma ngifika kuNkulunkulu ngisho uNkulunkulu ngiyavuma ngonile abantu ngibabulalile bengenacala. Mina ngiyacela ngiyazisola ngeke ngiphinde ngiyenze lento leNkulunkulu ayilungile. Abantu bakho ngiyabathanda njengoba ungithanda nami. Ngicela ungithethelele. uNkulunkulu uthi uyakuthethelela zonke izono zakho. So manje uma ukuthi wena uzohlaba ngoba la ukuthi ufuna ukuya kubantu bakini noma ufuna ukugeza umosha isikhathi sakho ayinamsebenzi lonto lo. So uma ufa ungakholwa ufile vele emhlabeni. Ufele esonweni ukufa kokuqala lokho. So uma incwadi bazobuza kuJesu ngoba nabengakholelwa ukuthi ke kukhona abantu abazovuka bavuka abafileyo ingoba nakho uqonda banako. Akekho umuntu ozoya emsamo akekho umuntu ozoya emadlozini. Bonke abantu kufanele bobheka noJesu. Indawo zu2 ukhona iparadise nesihogo. So akekho umuntu ozothiwa ke uzofa phinde avuka buya zonikwa second chance aphinde avuke ngomunye umuntu. No. Unikwa ichance yakho yokuqala. So uthi yonke imiphefumulo akasho ukuthi wonke umphefumulo yonke imiphefumulo ingeyakhe. So umuntu nomuntu nomphefumulo wakhe awunikiwe ingakho unikwa ithuba lokuthi uziphilele impilo yakho uphilele omunye umuntu. So yonke le fucuza le eqoqiwe kwathiwa ayikholelweni ukuze ke meniphele emhlabeni nizenzele intando yenu nifake iziphandla nifake izintambo nifaka nishisa amakhandlela nishisa impepho nenza amaladi nenza imisebenzi nihlaba izimbuzi lonto ayinamsebenzi. Uma ufa uze esihogweni uma ungena uJesu ukuthi ngisho kanjani egcine nizokwenzeka ukuthi wena uzoya esihogweni emsebenzi yakho. Ngisho ngasho ngesoka ngisho ngasho phansi ngisho ngasho phezulu ngisho ngahayiza uzoya esihogweni emsebenzi yakho. Hallelujah. Ogcina ngemsebenzi. Nike. Ngalolo suku kwafika abaSadusi abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. Yes. Bambuza bathi mfundisi uMose wathi uma umuntu efa engenabantwana uma umuntu efa engenabantwana umfowabo kamngene umkakhe umfowabo makangene. Yabona umbuzo tricky lo umuntu ongenaqondo. Yepha manje ngenxa ukuthi ubuzwe kumuntu onoNkulunkulu. uMoses wakhuluma ngokomthetho lo muntu uqhamuka kaNkulunkulu umthetho uphethe uye glory to God yenza lonto leyo banike amvusele umfowabo uma ke umfowabo efa enomfowabo lo mfowabo ufile engenayo ingane nomkakhe bese kuba kuthola umfowabo kuthiwa akangene kubani kumkakhe amvusele yena umuzi wakhe ukuthi ingane yakhe yokuqala izobizwa egameni likabantu umfowabo. Understand? Hallelujah. Kwakukhona ke kithi izelamane eziyisikhombisa. Bakhona kithi abantu abalama naye abawu7. Oqala waganwa. Omunye lo uqala umdala nobonke waseganwa. Wafa engenanzalo. Washiya umkakhe kumfowabo. Kanjalo nowesibili, nowesithathu. Kwaze kwaba ngowesikhombisa. Emva kwabo bonke wafa umfazi. Yayizwa lonto leyo. Umfazi kuphela ungakwazi ukuthi uma indoda ishona anikelwe. Yes Lord. Yayizwa lonto leyo. Hallelujah. Hallelujah. Yayizwa lonto leyo. Go ahead. Kuye kuvukeni kwabafileyo. Uyakuba ngumkabani. So emese kuvuswa abafileyo uyokuba umkabani. Kwaba yisikhombisa. Kulabantu laba nje be7 bephila. Asike sizwe impendulo enohlonzo bese siyayibhekisisa ngokuphila kwethu lemhlabeni. Sizihlolisise nathi umuntu ngamunye ukuba ekhambeni kwethu ngabe sabafileyo bephila
noma ngaba sabaphilayo bephilela uNkulunkulu ngenkazimulo yakhe, noma sifele ezonweni zethu ngokukhonza izinto ezingenamsebenzi ezisigcina ebumnyameni esenza intando kwaSathane. Itheni incwadi? Boye kuvukeni kwabafileyo uyakuba ngumkabani Yes. ngoba isikhombisa. Lokhu bonke babe naye Ukuba na. bonke babe naye. Yabo uJesu waphendula wathi Jesu kubo, wayesethi kubona, nidukile nidukile, ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. nidukile. Bonke abantu abakhomba emsamo, abakhomba emadlozini, abakhomba kubathandazi, abaprofethela ngamanzi nayo yonke into, nidukile. Bonke abantu abathwele, bonke abantu abathwalisa abantu, nidukile. Bonke abantu abafaka iziphandla, bonke abantu abafaka izintambo esinqeni, bonke abantu abalanda amanzi bechela ngabo, bonke abantu abagcoba ovaselini ababusisiwe, nidukile. You understand? Bonke abantu abayemfuleni kuthiwa bagunywe izinyoka, bonke abantu abahamba beyofuna izinto emanzini ngoba bethunywa abathandazi nabaprofeti bamanga nezinyanga nabathakathi, nidukile. You understand? Bonke abantu abahlala emkipitweni, bonke abantu abahlala bengashadile, nidukile. Bonke abantu abahlala emajontini bephuza utshwala kusemnyango bengafuni ukunakekela imindeni yabo, nidukile. Bonke abantu abahlala emshadweni bephinga, nidukile. Bonke abantu abaqamba amanga, nidukile. Bonke abantu abaphatha imithi bethakatha, nidukile. Bonke abantu abazonda inhliziyo zabo ezingathethelela, nidukile. Bonke abafana abathandana bodwa belalana, nidukile. Kanye nabantu besifazana abalala nayo, nidukile. Abantu abakhonza izithombe beguqa phambi kwezithombe beshisa impepho, nidukile. Ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Nidukile. Bonke abantu abaphaya benza imlingo, nidukile. Bonke abantu ababulela abanye abantu, nidukile. Hallelujah. Ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Bonke abantu abafundisa ngoJesu bengaqondi befundisa izinto eziphambene nezilakhe ke, nidukile. Ningayazi Imibhalo namandla kaNkulunkulu. imibhalo namandla kaNkulunkulu. bonke abantu ababiza ushayba ngoNkulunkulu wabo bathi uNkulunkulu wasekuphakameni unyazi, nidukile. Ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Bonke abantu ababiza ulehanyana wama-ZCC ngoJesu wabo nomprofeti wabo, nidukile. Ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Bonke abantu abathi yethi Maria memethandaza bathinta isiphongo nesifuba namahlombe, nidukile. Bonke abantu abafaka amarosali, nidukile. Bonke abantu abacelebrate uChristmas, nidukile. Bonke abantu abenza iPhasika, nidukile. Ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Understand? Hallelujah. Ngokuba ekuvukeni Bonke abantu abagcina isabatha, nidukile. ningayazi imibhalo, Imibhalo namandla kaNkulunkulu. nidukile. Hallelujah. Nidukile. Yes Lord. Bonke abantu abagcina imikhosi emhlabeni, Amen. no Father's Day, no Mother's Day, no Valentine, Nidukile. nosuku lwentsha, nosuku lwamagugu namasiko, nidukile. Ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Aniyazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Yes Lord. Yes Lord. Jesus. Nidukile. Amen. Ayikho futhi into engingasisiza ngaphandle kokuthi nivume ukuthi nidukile. Buyani. Hallelujah. Ngoba nonke nikholela entweni ezingekho. Abanye bathi khona ke ukuvusa ukuthi isihogo sesikhashana uNkulunkulu abeyakuvusa akubuyisele ngakuyena, ayikho lonto leyo eBhayibhelini. Amen. iBhayibheli lithi ke isilo nomprofeti wamanga nezingilosi zabo baphoswa echibini lomlilo. Nesibabulo. Hallelujah. Lapho khona ukuhlushwa kwangonaphakade. Yes Lord. Nike Hallelujah. anike uma bafuna ukwazi njengoba nje bewu7 abafana belamani, amadoda Yes elamani. Lord. Unkosikazi wathanda lo oqala, washona oqala, washiya engenawo umntwana, wangena wesibili baze wangena bonke bafa, kwase kufa owesifazane ngaphezulu. Siyabuza ukuthi ke evukweni kwabafileyo uzoba umfazi kabani? Asikasizi ukuthi evukweni kwabafileyo abantu bavuka kanjani. Nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Ngokuba ekuvukeni kwabafileyo. Ngokuba ekuvukeni kwabafileyo Abaganwa. akusekho indaba yabona mawuthi sofa silahlano, right? Yes Lord. Ngokuba nohlukaniswa ukufa. Yes Lord. You understand? Amen. Lapho mawuthi ke sobonana kwelizayo awunazi isiqiniseko lento ekhulumayo awuyazi. Yabona mawuthi hayi sobonana kwelizayo uNkulunkulu umphethe kahle ezulwini, amehlo akhe osibuse ingilosi phakathi kwethu, amanga lawo. Yes Lord. Nidukile. Azubalo ntshela uma esefile wonke umuntu ezulwini. Nalento yasemlindweni yona lekhohlisa abantu. Yes Lord. Mawumfundisi uzohamba yoma la uwafakaza ngomuntu ukhulume ngayo uthi awusendaweni right, unamanga Yes wena. Lord. Manga.
namanga wena ukwazi ukuthi ududuze umndeni ngamanga ngekhohlise mina umfowethu eshonile mina umfowethu ongilamayo angisangikhulume ngaye ngakhuluma nabantu abesele mina ukuthi nina umsebenzi ukunina manje nina kumele nilungiswe because mengikhuluma ngaye nesengiqamba amanga nonke la bekhuluma ngezinto ezenza zifakazela uNkulunkulu zifakazela yena abantu bakhomba yena umsebenzi yakhe ngiyayazi angimahluleli kepha ngiyazi ukuthi yini ezosiholela esihogweni and ekhambeni kwakhe ayikho into emkhomba kuJesu uma wami ayikho into emkhomba kuJesu ubaba wami wafa ayikho into emkhomba kuJesu umkhulu wami ugogo wami wafa akekho okumkhomba kuJesu manje angikwazi ukuthi ngizomalana mina ngithi hayi umama lezulwini ukhona futhi ngiphinde ngithi umama uyihloze lihle umama uyingilosi lalela wena uyahlangana uma ukhuluma kanjalo ekhanda lakho uphambene ngoba kusho iBhayibheli nithukile ithi iBhayibheli ke uma bethi kumina funani ngoba namadlozi nabathakathi abanyenyeza beshaya imilozi ngiyenzeka nje abantu babe ufuna kubantu abafileyo beshiya uNkulunkulu na lezi lithi iBhayibheli ke emthethweni okhona la nasefakazini obukhona la lelizwi abalikhuluma uma bekhuluma lolozwi akukho kusalona bayokhala bejabulizwe bebaleka bathuka inkosi yabo babheke phezulu ngoba yini abamazi uNkulunkulu angikwazi ukuma la ngizofakaza ngento eyamanga ngenxa ukuthi ngifuna abantu bajabulile ukuthi bebefa mawufa ungamazi uJesu lithi iBhayibheli ke awunakumbona uNkulunkulu awunakubona umbuso wezulu banike ngokuba ekuvukeni kwabafileyo kwabafileyo uma sesivuka abafileyo sihambe ngokukholwa akusekho indaba zomaganana abendiswa akusekho indaba zokunikela emshadweni kodwa banjengezingelosi manje abantu sebefana nani banjengezingelosi ezulwini sebenjengezingilosi kusho ukuthi izingilosi zihlala noNkulunkulu seziphila ukukamoya zibona ubuso kaNkulunkulu njalo bona sebenjengezingelosi ezulwini ngoba yini yepha maqondana nokuvuka kwabafileyo anifundanga yini okwakhulunywa kini nguNkulunkulu ethi lokho kwakhulunywa uNkulunkulu kuthina etheni mina nginguNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kusho uAbraham uyaphila noNkulunkulu kaIsaka uAbraham siyambona ethatha uLazarus embeke esifubeni noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe akasiyo uNkulunkulu wabafileyo akayena uNkulunkulu wabantu abaphila esonweni kodwa uNkulunkulu wabaphilayo uNkulunkulu wabantu ke abenze intando yakhe njengoba uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu uyaphila uthi uNkulunkulu wabaphilayo abaphila ngezwi lakhe baze bafele ezwini lakhe ulabo balele kuyena bazophinde bavuke uthi uJesu ulontuzana uJesu ekhuluma nabaFarisi bembuza ukuthi hayibo wena kokohlanganisa u50 years umazi kanjani uAbraham uthi uAbraham wakulangazelela ukubona usuku lami futhi walibona wathokoza so uAbraham ukholwa kwakhe kona kwamlethela ukuphila uyalazi lo suku leli kaJesu ukholwa kwakhe kona kwamenza wafa ngokuthula njengosethembiso ukuthi uNkulunkulu konke amthembise kona wakufeza ukuthi weparadise uAbraham uyatshela ngikhona iparadise khona ini khona nesihoko so indoda ke eyisicebi ngoba bazongibuza umbuzo wazi kanjani separadise ithi iBhayibheli indoda eyisicebi yavuka lapho isha khona siyazi ukulekushiwa khona isemlilweni isesihogweni bese sikwasebonakala ngaphesheya ubani uAbraham siyazi ukuthi naye umefe ekulungeni usebungcweleni usendawo nokuthuleka ekhaya labangcwele ikhaya labangcwele iparadise ingakho uJesu athi ngiqinisele namhlanje ngizokuba nawe eparadise ekhuluma neselelesi so meke kuleso sigameko leso kuhlukanisiwe ngale idolobha elobumnyama labantu abahlushwayo eliphansi bese kuthi ngale ngaphesheya kunomselo ohlukanisile igebe elikhulu haleluya elenza ukuthi ongapha edolobheni lobumnyama noma kulomuzi obumnyama angakwazi ukufinyelela nganoma esethanda bese kuthi ngale khona ukukhanya umuzi wokukhanya obangcwele ingakho lo sebumnyameni memeza uAbraham
ethi akalethe uLazarus azomfaka nje iconsi lamanzi. So mawuthi abhekisisa uNkulunkulu isitebi sasifile siphila. Amen. Yes, Lord. Uthi wena kubuseni kwakho awuzange uzumbone uLazarus. Manje ke ufe wathathwa wazophila wathutuzeka. Wena ufe wafela emsebenzini yakho. Ufele esonweni, uvela uphile esonweni. Naye uLazarus ufele ehluphekeni kepha wasindiswa wathola insindiso. Akusho le emhlabeni ungenamali uzoyizulweni. Mawungenamali wantshontsha waqamba amanga waphinga noma wafeba wesihogweni. Imisebenzi yakho usho uLazarus umuntu nje wehlala lapha akafuna umntshontsha uncamela ukucela ukuze asizakale. Emva kwalokho njengoba uNkulunkulu abaphilayo njengoba uAbraham noIsaka noJakobe abantu labo abafe bekholwa. Hallelujah. Understand? Hallelujah. So uma ekhuluma nje uthi labo mase sivuka ngale kufeni sesivuka kwasesiyo kwaphileyo sesiyovusa sesiyoba baphilayo naye asafani nendaba lemhlabeni lekhona khona inkanuko ukuthi ufuna ukugana ubona intombi ama hips ayisekho lonto le ngalena sesiphila njengezingilosi angikaze ngizokuthi uGabriel nomfazi noma engelosi ethizi nomfazi ayikho lonto le ile emhlabeni kuphela isenyameni kuphela lekhona lo msebenzi yenkanuko yokuvukelwa imizwa nokuhala into ekhona enyameni leyo ayikho kumoya bese sifele kulungeni savuswa ngokomngcwele ayikho lonto leyo banike Wathi izicuku zikwazi lokho zamangala ngokufundisa kwakhe. okay mangala abaningi ngoba abantu bayafunda amabhayibheli banawo ezizindaba abaziqonde. So njengoba iveza incwadi yesambulo ithi kwase kubonakala amazulu amasha neJerusalema lehla kuphi ezulwini ukuba umhlaba omdala kuza kudlula litheni Ngokuba ngabona umuzi ongcwele iJerusalema elisha wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu kubani kuNkulunkulu yes ulungisiwe so ulungisiwe uphelele njengomlobokazi uthi uJesu ngifuna ukuvezela enye into uJesu ayishoyo seyiyavela ke manje la kule incwadi yaJohane sahluko 14 verse 1 bese siyabuya sokuthola kule ncwadi njengoba uJesu ethi ke lo muzi uyabonakala usulungile kepha uJesu uthi uyahamba uyokulungisa lo muzi lo uthi ikhaya lika baba linezindlu eziningi uma bekungenjalo bengeke nginitshele kepha ngiyahamba manje nanxa nginilungisela indawo uyawenjani nginilungisela indawo babe lapho akasho ngale kwincwadi yesambulo ukuthi usulungisiwe manje ushasanabo ukuthi obalungisela indawo manje lapha kwincwadi yesambulo uthi ke umuzi lo wehlayo unjani ongcwele iJerusalem elisha wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu yes ulungisiwe unjani ulungisiwe akasho uJesu uthi uyolungisa indawo na indawo isilungisiwe isilungele lawo abakholwayo nalabo abafuna ukusindiswa njengomlobokazi ohlotshiswe yes umyeni wakhe ngase ngizwa izwi elikhulu kwasekuzwakala izwi elikhulu lathene livela esihlalweni sobukhosi yes lithi bheka itabernacle kaNkulunkulu likaNkulunkulu likubani my head brother uyakuhlala nabo babe ngabantu bakhe bese itabernacle sezulwini lekhona siyophila khona ngolaphakade selilethe kuthi you understand bese thene yena uNkulunkulu abe nabo uyokuba nabo aze asule izinyembezi zonke emehlweni abo bonke lomhlungu esimzwayo emhlabeni uma sihlala thina sibekezela ebungcweleni uthi uNkulunkulu uyozisula lezo zinyembezi athi kwenye incwadi ke imisebenzi yabo lapha kwincwadi yasisambulo sahluko ngithi usahluko 14 bengaphosisi verse 13 noma verse 14 bese ithi ke ukuba yonke imisebenzi yabo iya kubalandela babusisiwe bangcwele abenza into imisebenzi yabo iya kubalandela
Ayithola uncwadi. Sahluko 14 vakuqala from verse 13. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini lithi Lethele loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele kuphi na enkosini ngokuba yini kusukela kulesi sikhathi kusukela manje yebo usho umoya usho uNkulunkulu ukuze ukuze baphumule ekukhandlekeni kwele misebenzi esisebenza le emhlabeni silwela ukuthi singangeni esonweni ngokuba imisebenzi ngokuba yonke imisebenzi emihle esiyenzayo iyabalandela imisebenzi yethu esiyenzayo iyakubalandela. Hallelujah. Yilonto engifuna ukuveza neBhayibheli. Mina angishumayeli into engifundiselayo. Yonke into engikhulumayo iseBhayibhelini ngisuke ngigcwalisa imibhalo ukuze noma kuthiwa uyafika ungingekho ufike uyibone yonke into engishoyo. iBhayibheli lezikhulumela. Amen. Yes Lord. iBhayibheli umlomo nje le edinga abantu abazovumela ukuthi lona lisebenze umsebenzi walo. Hayi ukuthi wena uzosebenzisa iBhayibheli. iBhayibheli kufanele lisebenze wena. Ithe mina ke uNkulunkulu uyasikhetha thina ngokuzinikela kuyena. Izwi lakhe linikwe nombani okholwa yilo uyakusindiswa. So izinyembezi zethu njengoba sikhala inhlupheko ezingaka emhlabeni lithi iBhayibheli ziyakusula ekugcineni kwakho konke sesiphila naye sengasekho zonke lezi nkathazo nezinhlupheko usathana zisebenzisayo ngoba naye usazonqoqa usathana kugwinye ukufa siyokwazi ukuthi nathi sithi ukufa kugwingiwe. You understand? Banika incwadi yezenzo 2:38. Laba bonke abantu abafuna ukuhamba indlela yomngcwele befuna ukuphila impilo uNkulunkulu ayabela abantu ngokupheleleyo bazokwenza njengokuba imbhalo isho. Uma ufaka amazinyo uzocela uNkulunkulu akusize akuthathelele ukwazi ukukhipha lo mazinyo okufakelwa acobezelayo amagolide namasiliva. Uma ufaka ineno zokufakela uzocela uNkulunkulu akuthathelele uzikhiphe lezo zinwele uzilahle noma uzishise. Unama makeup nopende namacici namapenda unibhala ngamashiya nezinkophe zokufakela lezo zozilahla lapha ya uma ugundile inwele zakho umuntu wesifazane uzoziyeka zikhulu ungabusazigunda uma uzipendile uzozigunda uqale phansi ka ukuze zilungiswe inwele zakho ngoba ukwazi uzokhonza uNkulunkulu nezinwele ezibomvu noma inwele ezimhlophe ozipendile awukwazi ukwenza lokho kufanele ususe lezo zinwele uzwane kabusha ulungiswe. Uma ukuthi ufaka inzipho zokufakela uzozilahla umuntu wesifazane uhlala nezipho zakho futhi ungazipendi. Uma ukuthi umuntu wesifazane ufaka amabhluku uzowalahla ungabusafaka amabhluku ufaka iziketi ezinde ezifike emaqakaleni ufihle ubunqunu bakho. Uma iziketi ezitight ngeke usazigqoka. Uma ukuthi ke uyindoda usitabane uzoyeka ubutabane ube indoda eqondile. Uma umuntu wesifazane akhona isitabane noma ungqengeli uzokuyeka lokho wena ube umuntu oqondile. Uma uyisitaka uzokuyeka utshwala uma ubhema ugwayi uzowuyeka ugwayi ngoba sofuna ukuphila impilo yaphakade. Ngoba yini wena ufuna ukulunga inhliziyo yakho nomzimba wakho yithempeli kaNkulunkulu awukwazi ukuthatha ithempeli kaNkulunkulu unikele efebeni. Uma inhliziyo yakho iqinile ingafuni ukuxolela uzovuma uNkulunkulu ukuthi ingcolile ilikhuni uzila ukudla ucela ukuthi uNkulunkulu ayithambise inhliziyo yakho ayilungise. Uma ungenalo uthando uzocela kuyena. Uma ungenakho ukubekezela uzocela kuyena. Uma ungenakho ukuhlakanipha nokuqonda nolwazi uzocela kuyena. Bese ke sofuna ukwazi ukuthi yini okumele uyenze uthini uPetru pendukane yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa khona ke sebesesamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso esenu esabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni lesizukulwane esiphambeneyo mawufuna ukusindisa uzokwenza njengoba kusho iBhayibheli wena wenzeni mina wenzeni umphefumulo wakho odukile nolahlekileyo. Kulabo abafuna ukubhabhatisa nalabo abafuna ukuhamba noNkulunkulu ngokupheleleyo abangakaze babhabhatiswe egameni likaJesu Kristu befuna ukuhamba indlela eqondile bayakunikela imphefumulo yabo uNkulunkulu bese basithinte kulemniningwane lo ibonayo kwi-screen noma uyizwile ngesikhathi iqala intshumayelo. Phone number ya WhatsApp noma iphone number usifonele ngqo. uNkulunkulu uzoyenza indlela na email address ikhona ukuthi wena ungene emanzini evumile ngamandla akhe egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Siphinde sibonane futhi ngokuzayo uNkulunkulu evumile ngalo umgqibelo. Siyabonga usiva mkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla wena wedwa Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi siyakhuleka uNkulunkulu namandla ukuba izwi lakho lingene ngaphakathi kumhlabathi
ovundileyo uNkulunkulu namandla. Siyacela izwi lakho lisoke zonke izinhliziyo Nkosi ezingasokiwe nezindlebe Nkosi ezingasokiwe ezilukhuni Nkosi ezinqaba ngakho konke amandla obumnyama ukuthi ungakhazimuliswa wena. Baba siyayiqalekisa ngegama lenkosi uJesu Kristu. Siyacela izwi lakho lishise zonke izimfundiso zamadimoni eziholela abantu ekufeni nasekulingweni ukuba malifika ngaphakathi kwalawo madlebe omuntu nomuntu omunye nomunye wethu Nkosi lifike lifeze umsebenzi wakho. Sihambe kukhanyeni sibe nokuqonda sizinikele ngomoya nangeqiniso ukuba wena Jesu Kristu inkosi nomsindisi ufeze umsebenzi kaNkulunkulu osemazulwini. Mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu empilweni zethu singabantwana bakho size sihambe ngokuqiniso kwevangeli Nkosi ngeqiniso lezwi lakho singakholwa Nkosi izinganekwane zabaJuda Nkosi singakholwa izinganekwane ezilethwa uSathane emadlebeni ethu lingekho izwi lakho kepha siyacela ukuba ufakazelwe izwi lakho uNkulunkulu namandla njengoba sizwa izwi lakho lifakazela ubuhle bakho nobungcwele bakho nokuba wena uyisibani sezwe esifikile. Khazimuliswa Nkosi uJesu Kristu egameni lenkosi uJesu Kristu wena okhulula izimpilo zethu kumaketango nakukho konke isithu uSathane abezama ukusithumba ngakho egameni lenkosi uJesu Kristu. Thatha udumo namanje uNkulunkulu esithwaleni sakho sobukhosi manje naphakade. Amen.